Kunodaba ngiyakhumbula ngo-2000 khona udaba engifuna ukukhuluma ngalo lo ngo-2007 lapha ngakithi kwaNongoma kunendawo ekuthiwa isenkalaneni. Ngangiboshwe, ngiyakhumbula kunensizwa ngangiboshwe engiyayikhulume ngayo yakhona lapha kwaZulu okuthiwa uSitulo yakwaZulu. Ngangiboshwe nalo leyo nsizwa yaphuma ile ngithi yangisiza ngithi ngiyafika eStokisini ngafica yona ngo-2008. Ngathi ngoba sasazana nawo ngaphandle, so mangifika eStokisini ngafica yona-ke yahlala from 2008 kwaze kwabe yagwetshwa ngo-2010. Wagwetshwa la kuFebruary kanti mina ngizogwetshwa ngabo-April. So sadibana eNcome-ke ngafike ngayibhalela i-appeal leyo nsizwa. Ngiyakhumbula ukuthi ama-forms e-appeal agcwaliswa yimina. Yayidonsa 45 years. Kungo-15 abathathu. Yayigwetshwa amacala awu-3, 15. Isigwebo sasingahambisani, sasingekho concurrent, kwaku-45 nje kushuthi. Ngathi sengise-Vryheid yaphuma yona, yakhishwa yona leyo appeal, yaphuma yaya ngaphandle. Yathi mayifika ngaphandle yadutshulwa lapha emachibini. Bayazi-ke abangakhona enkalaneni, bawusuka nje kule ndawo kuthiwa isenkalaneni ungathi uye emachibini. Mawusuka enkalaneni ungathi udlula koMashenge wehla ngomgwaqo ubhenga koDabhazi. Before ufike kulo mgwaqo wasemachibini, khona indawo kuthiwa isemachibini, kulo mgwaqo ozokubhekisa khona umgwaqo okwa-right ozokubhekisa eMatheni, bese kuba yilo mgwaqo okwa-left ozokubhekisa kwaDabhazi. Lapha nje phana nendawo kunesitolo lapho esithaveni nesitolo kuthiwa isemachibini. Yadutshulwa lapho leyo nsizwa, yayikade izodubula kuleso sitolo. Babezodubula insizwa yayidayisa lapho. Bathi mase bephuma sebebaleka badutshulwa ngenye insizwa eyayikade icashe ngemuva. Yashona lapho le nsizwa kuthiwa uSitulo yakwaZulu. Lapha enkalaneni ngelinye ilanga kwaku-2007 ngangisahlala ehostela kwaMashu. Ngangihlala eThembalihle-ke mina, and then so mangisethembalihle kunabafana balapho enkalaneni ababehlala le-3. Khona indawo ethiwa ise-3 la sekuyithempeli lamaNazaretha khona, kodwa nje kule mjondo lengale ngasematsheni. Mawusematsheni ngale enumber 3 la e-3 la ngisho khona insizwa yasenkalaneni. Khona umfana nje kwakuthiwa uSimo, uswashona naye. Kwakuthiwa uSimo wakubwabo uSitulo, lo Situlo engikhuluma ngaye. Lo mfana kwakuthiwa uSimo wayirasta nje. So sasijwayeleke ukuthi masisuke eThembalihle siyophuza khona lapha enumber 3. Then ngelinye ilanga mina ngangisebenza eMtateni-ke, sabamba itoho eThekwini, ngangisebenza eDurban Harbour. So laphana sasisebenza sibuye sime sisebenze, sisasebenze njalo. Kwakuthuleke nje for 3 months umsebenzi ongekho. La ungena khona njalo uyangena umsebenzi. So lensizwa engithi lo mfana ngithi uSimo wayehlala nje, wayesenomjondolo wakhe. In fact lo mfana nje besenomjondolo wakhe waqala ehlala noSibaro wakhe, la uSibaro wayehlala nenkosikazi wakhe nefamily nje. So yena lo mfana wayeseba nomjondolo ngapha eceleni. Sagcina-ke sisijwayelene nalo mfana kakhulu, lo mfana ngithi wasenkalaneni. Kuthe ngelinye ilanga kuyisonto nje kwafona enye insizwa eyayiwaNongoma yakubwakhe lo mfana.
yafona yathi ifuna ukubaleka kwaNongoma ize hostel. Lo mfo kwakuthiwa uFata, bayamazi abaningi bangapha eNkalaneni okuthiwa uFata. Insizwa nje iyayimachofochofa ebusweni la. Yabo lokhu ukuthi umuntu ungathuka 10 eyinduna kodwa azasha, kodwa yona yayimachofochofo nje, yayigunya ke leyansizwa ngaphakathi ngoba umuntu ayijwayele ukuboshwa, ayiboshwa njalo. So ke ifone ke lensizwa le engithi yayimachofochofa ebusweni, ngangiyazi kodwa kancane. So mayifona kwaku-2007, mayifona ifonela umfana wakubo ithi lensizwa ifuna ukuze hostela manje. Ifona nje kuseni ithi ngifuna ukuze hostel, ngifuna ukuze eThekwini lapho. So ayikazi ize eThekwini. Bese ethi lo mfana hayi ayikho inkinga woza. Iyasho ukuthi hayi khona ukushisa okukhona la kwaNongoma, manje ngifuna ukubaleka ngize lapho. Ivele igibele. Kusho ukuthi ingabe yagibela yahike ngoba yafika ingaphethe lutho nje, engaphethe lutho. Yafika nje kuyiyo kuphela. So uma ihike ke iyasho ukuthi content kanti lensizwa babe kade bebamba imoto yemali kwaNongoma negenge yakhe ngayizolo. Kusho bashaya imoto yemali ntambama ebusuku. So isivuke ekuseni ke siyabaleka ngathi babeshaya phakathi loKwaNongoma noLundi imoto yemali. Bese yenyuka ke lensizwa ize eThekwini. Lapho ngaboshwa mina ngangakalenzi ngishicala. So mayifika lensizwa ifikela kulomfana wakubo kuthiwa uSimo. Nathi ificana nathi nenye nje igenge yangakithi kwacebe khulu nje kuba sasijwayele ukuba lapha. Lensizwa ebese mayifika la isifice nje siphuza ke kwakuyisonto. Fika ntambama ngoba lo mfana wakubo kuthiwa uSipho wahamba oyihlangabeza eDurban Station, bagibela ke istimela babuya beza la ehostel. So lensizwa uFata ifika, ngiyayibona masifikile emjondolo la isahlezi khona. Ngiyayibona lensizwa ukuthi ngiyayazi kodwa angiyazi futhi. Manje ngiyabuka ngidamehlami ngathi amazi lo muntu. Iyathula nje lensizwa. Imaholoholo la ebusweni, imachofochofo nje. Lokhu angazi kuthiwa yini lento, kodwa lokhu ngathi kwakade kuyinduna yabo yagcine kwasha yabo inalezo zinto. Sihlaleke la kuze kube sebusuku, bese kuthi ngabo 8 ntambama bese thina siyehla sesisuka e3 siya kuphi, siye eThembalihle. So bese kuthi ke ekseni sivuka phela siyatohoza. Lo mfana ukuthiwa uSimo naye uzoyivukela etohweni, uzoyishiya yodwa lensizwa. Kusho ukuthi usethi lo mfana hayi lo mfana ukuthiwa uSimo usethi lensizwa ithi lo mfana wakubo, lensizwa ekuthiwa uFata ithi lo mfana wakubo, yazi phela ngifuna ukuvuka ngiyothenga impahla edrobheni, anginampahla. Yafika nje igqoka kanje. Uthi ke lo mfana ukuthiwa uSimo uzohamba nobani nje, uzogibela. Ithi lensizwa hayi angifuni ukuhamba ngedwa, ngitholela umuntu engizohamba naye kule gang adila izolo ebusuku. Ubani engizohamba naye? Evele ngifonele lo mfana khona ebusuku. Engifonele ethi manje eshefonele mina ngoba mina ungijwayele. Ethi manje uyazi ukuthi sasingangeni kulezo nsuku. Uthi ke lo mfo uthi lensizwa, uyazi lensizwa wawuthi mawuhleli nayo uFata, wawuthi muhleli naye vele eshintshe lo yamuntu isikhumba sakhe, evele lamaholoholo vele benzima kakhulu. Kodwa futhi kwesinye isikhathi munganakile evele ephile nje bengamaholoholo amancane, yabo. Kodwa ebuye eshintshe nje vele bemaholoholo kakhulu, bamaza abangakuba ngazi ukuthi ayenziwa yini leyanto. Lo mfo bese angithiwa izosala mayivuka igenge yonke yemsebenzini ekseni, nalo Simo wakubo ezovuka lapha e3 eyemsebenzini ekseni ezibuye ntambama. Ithi ke lensizwa ntambama sesambile thina, ithi ngitholela umuntu engizohamba naye ongcono ngedrobheni eThekwini ngoba ngilazi iThekwini.
lo mfana bese fonela mina ke ethi Matete, mina uMatete ke igama lami lasekhaya abanye bangibiza ngalo. Uthi lo mfana ke Matete yazi phela ubhuti lo ufuna ukuvuka eksene uthenga impahla edrobheni. Manje mina ngizobe ngisetohweni ngivuka eksene uze ngibuye ntambama. Angazi ngizwe ngathi angingeni namhlanje ngeni kulezi insuku. Ngazi noma ngamphekezela ngithi mina ngamphezela. Ekseni ke ngivuka ekseni ngigeze nginyuke ngiye 3 ngisuka eThembalihle hostel kwaMashu eThekwini bayazi abaningi hostel kwaMashu KZN. Ebese bangisuke 3 endlini ngenyuke ngiye phezulu bangisuke endlini ngenyuke ngiye phezulu number 3. Lapha e3 ngifike ngingene ke endlini lensizwa ngiyifica impela. Kushuthi yimi ufata lensizwa. Sifike sihlaleke bese ngithi ke kulensizwa manje ngeke ngalikhuluma lolu daba lapha ku TikTok. Sengithi ke kulensizwa kulungile ngasengilungile mina yasambe siye drobheni bese ithi ikhipha 100 rand. Ikhipha 100 rand ithi asiqale sithenge into esizoyidla. Ayingabe ngithenga isinkwa nomxabhizo sidle bese siyagibela ke siye drop esigibela itekisi. Wakusafika lamabhlukwe ke okuthiwa ngama 6 pocket. Ama 6 pocket bayawazi abantu amabhlukwe namaphakethela nala ngemuva. Amaphakethi nje amakhulu impela. Basifike lapha edrobheni singene kwesinye isitolo ngisazi noma kuthiwa iGinger Bagwandazi noma yini lezi zitolo eseThekwini ezidasa ama Brenudi ama jacket ama Dabek na yabo nje singene esitolo. Hayi lensizwa mina ngitshentile insizwa izo ngiyayisaba nami ngiyayibona ngiyayisaba kodwa phela ngayesabi kakhulu kodwa nje sengizwile kancane ukuthi njoba isuka le emakhaya futhi ke ngangiyazi ukuthi isigebengu so sengizwile futhi njoba isuka le emakhaya ibalekile kodwa angikazi ukuthi ibalekeleni. Ngitshela mhlambe khona umuntu abambulele le enkalaneni ngakubo. Then ke masifika esitolo seyimpahla samaSulumane nje leso sitolo. Hayi singene ke esitolo. Hayi ngikhombise ngithi nasi esinye isitolo seyimpahla ezinhle. Ingene ifika linganisa iskipa, ilinganisa ijacket, ilinganisa ibhulukwe, ilinganisa amateki, ilinganisa isicathuli, ilinganisa uyabo mayilinganisa impahla mayilingana ifake isikhwama ifake iplastic hayi ngiyayithatha le. Linganisa ivele ithenga impahla ezingaka lensizwa. Ngicabanga ukuthi imali yakho yeza ku 4000 yabo. Ngithuke emndawo. Lo muntu azothenga impahla engakanani? Mina ngitshenti phela nje ukuthi uzothenga impahla nje ufuna izinto ezokushintsha uzothenga ibhlukwe neskipa mhlambe no phaca bese siyahamba. Hayi lensizwa ithenge hayi ngiqale ngithuka ukuthi hawu lensizwa phela kuqala futhi uma uthenga impahla ngale yandlela kwangajwayelekile. Hayi lensizwa bese ithi ngiyayithatha lezi impahla. Ayisinyukeke sihambe ke siyokhokha lapha. Befike beshaye lamandi ashaya lama amaSulumane. Ashaya ebese ethi angisazi ngoku 3000 namali kodwa nje close to 4000. Bese ethi lamaSulumane 3000 nani kodwa imali yayilapho nje. Bese ke lensizwa futhi kwangakhokhwa phela ngamakhadi ayingajwayele indaba yekhadi ngalezi ikhadi. Kwakukhokhwa ngawo kodwa nje lensizwa bese ivele idonsa imali la. Ivele idonsa umbhundu lensizwa le. Umbhundu ongakanani angaze ngiwubone. Angilamabhlukwe ngama 6 pocket abazi ikhukhi nje vele amaphakethe akhona. Ivele idonsa umbhundu ngapha. Ibali engiqale ngithuke nami ibali shuthi ngesikhathi ibali imali enye imali la ino ink yabo ino ink khona ink ogqabile ibali bese lena no ink ibuyise eceleni ibali leno ink ibuyise eceleni ibali ibuyise eceleni.
ayithatha angithi ayabona lamasulumane ukuthi le mali khona enye no ink ayibala ebanikeze le mali yabo ayithathe lamasulumane le mali ayibala bese lokho eyibuka yabo lokho eyibuka ngawana amasulumane bese ebizani yabo libize ilinye uthi manje yabo ekhulume ngalolu limi lwawo singeze utathini ebese ethi lamasulumane madoda sicela kusho iboss ke manje angibabiza iboss bese ethi le boss ngicela ukuthi ngiyoyideposita le mali emshinini uma ingena emshinini ngizobe senihamba nempahla ngoba imali nje enye ibuye umshini uyikhahlele kodwa ngokubuka kwami le ngathi right kusho ukuthi ngamasulumane kwakubona ukuthi le mali iqhamukapi